Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Isithanda sami ngiye ngaye esibhedlela. Bengigula impela nokufa sengikubona ngamehlo enyama. Yimi ngikhala dokotela ngi-check enhlizweni yami kwenze njani kanje. Uye wangitshela ukuthi lesifo enginaso sesisabalele nayo yonke imithambo yenhliziyo. Ngoba kodwa ngathi dokotela ngitshele sifo sini lesi singikhungethe kanti. Uye wangitshela ukuthi eme ngi-check-a ubona incwajana yothando seyayafundwa yona yonke imithambo yenhliziyo. Uthena ngiphethwe isifo sothando kwayena ngeke kwazi ukunginceda ngoba nemishanguzo yakhona kanayo. Njengesifo sikagwayi-ke mntakwethu uthena ngabe ngisakuyeka ngoba mengakuyeka inyama iyohlukana nomphefumulo. Nanoma sengona kangakanani-ke kabongixolela singabantu sifunda ngamaphutha akho soko lingenasici. Ubuhle bamalanga engizela phezulu esibhakabhakeni ehlutshiswe ngobuhle bothengo lenkosazana. Amajuba amhlophe ahamba ngamabili ahambela phambili ngimangele. Mkhulu kwenze njani esibhakabhakeni? Uye wangitshela ukuba lawa amajuba yimi nawe amalanda ngemuva-ke abaphelezeli abawasiphelezela ngosuku lomshado wethu bevathe ezimhlophe. Kanti-ke uthi ngunenkosazane-ke ube selifanisa nobukhazikhazi behholo esiyobe ngasho ngimamatheka mangicabanga wena. Isithanda sami inhliziyo yami ikhethe wena wedwa kuzo zonke-ke izidala zezwe ibone wena mntakwethu. Kuzo zonke isithando sami ibone injabulo nomamatheko ongenandumalo lapha kuwe. Ibone ubukhazikhazi besibhakabhaka hlotshiswe inhlansi yothando lwami enhlizweni yakho. Ungukuphila kwami nanoma sekunjani-ke ngiyokulwela ngoba wena uyingunaphakade lami. Iphimbo lakho lingumculo opholile engiwulalela mihla namalanga. Ngidinga sikhule ndawonye siphinde sigugelane sigcine sesixoxela abazukulu-ke nezinganekwane. Kwelethu ikhaya lobe sigode siyobusa nguwe ungizalele inqwaba yojaga igada boqinisa umuzi kababa. Izifiso zami ngawe mntakwethu ukuthi ngikwazi ukuthatha uzoqhayisa amagqi akithi ngobuhle bengelosi uthengo lenkosazana. Angcono nginabanye mntakwethu kepha ngiyokwenza ngokho konke okusemandleni ukuba ngibe ilento ngidinga ngiyiyona. Ngawe ngidinga ukujabulisa amakhehla angizalayo nabokhokho emazulwini. Ngidinga ulikhombe esigcawini kuthokoze izingelosi kuvuleka amazulu kanye nabaphansi-ke besikhanyisele. Inhliziyo yami yazi wena kuphela ekufeni kwayo-ke ngiyozilelwa nguwe. Nasekuthuleni kwakho mntakwethu uyozilelwa yini ngiyoba nawe ingunaphakade.